Bakhambe njengoba umonakala echazela fika ama challenges endleleni usicatha indaba kaJesu ayikho ikhona. Haleluya. Mengabe ufuna umntwana onayo akamtholi wacabanga uNkulunkulu akekho. Ngoba uNkulunkulu esimkhonza akenziwa ngama conditions. Azange kuba ama conditions enza uNkulunkulu abe uNkulunkulu. Kodwa ama conditions eziwa uye. Haleluya. Zange kuba ama seasons enza uNkulunkulu uthi hayi kuyashisa manje la ngaphume kahle sesingabhukuda ebeach. Haleluya. Sekumnandi uNkulunkulu khona. Akusiya ama-fridge agcwele enza uNkulunkulu abe uNkulunkulu. Akusukuthola imisebenzi okwenza uNkulunkulu abe uNkulunkulu. UNkulunkulu ngoba uNkulunkulu yena. Zonke ezinye izinto zenziwa uye. Jesus. Haleluya. Haleluya. Akunabi nasimo ke sizokwenza ukuthi ithi uNkulunkulu samkhonza namhlanje. Haleluya. Hayi kusasa simkhonza. Why sifelo uma bethu? Why sikhulelwa amakhosikazi? Why sikhulelwa zingane? Kula kanjani ingane yami uNkulunkulu ekhona? Cha ukhona noma ingane igula. Haleluya. Haleluya. Waba khona kuJobe unkosikazi wakhe ethi mthukele uNkulunkulu wakho bese uyafa. Khona okwayibuza ke lento yazi mangibheka indaba kaJobe. UJobe usathana wahlupha konke zobulala ingane zikaJobe athatha nemfuyo. Kodwa umkaJobe cha. Sangamthinta ayangifuna ukungena. Lenza ihlaya nje naye. Haleluya. Amen. Uthi umkaJobe ethuka loNkulunkulu wakho bese uyafa. Uthi uJobe umfazi osiwu. Awazi ukuthi singelindele okuhle kuphela kuNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna amadoda azosho njalo. Haleluya. Haleluya. Hayi amadoda azotataza. Bazalwane kuyarestwa ezwini likaNkulunkulu. Yaphunyulwa ezwini likaNkulunkulu. Yaphunyulwa. Ake sifunde nansi indaba. Haleluya. Lapha kuMark 4. Amen. Izwi likaNkulunkulu liletha ukuphumula kumuntu uma elikholo. Haleluya. Haleluya. Liletha ukuphumula kumuntu. Yabona umuntu ezwi likaNkulunkulu noma izimo zinganyakaziswa, izinto zinganyakaziswa. Izimo shintshe benzima empilweni. Haleluya. But we rest if we've got the weight of the Lord. Amen. Siyazi ukuthi uNkulunkulu mayesekhulumile lokukhulumile kunjalo. Noma ivumvumu zingafika. Hallelujah. Ngoba azange athembise rest without tribulations. Azange athembise rest without troubles, without challenges. Kodwa ithiwe yona irest ikhona. Kuyangenwa kwi-rest kaNkulunkulu ngokholo. Aselithizwi leli ivangeli noma leli lizwe lashinyelwa kubo. Noma lashinyelwa kithi lashinyelwa nakubo. Kodwa bona izwa abalizwa alizange lihlanganiswe nokholo. Ngakho kabangenanga ekuphumuleni kwakhe. Hathi amaHebheru 4. Izwi bona abalizwa inkinga yalo lizange lihlangane nokholo. Ngabe thina izwi elikhulunywa kithi yahlangana nokholo. Ngoba siyangena ekuphumuleni kwakhe kodwa ngokukholwa. uNkulunkulu khulumizo ufuna silikholo. Yakhulumizo nowathi abanye bacabanga ukuthi uNkulunkulu bazomkhola mebembona noma engavela la uJesu. Akusokuzokwenza ukuthi umkholo lo. Wangavela la umazi. Uhlukene ukumazi uNkulunkulu nokukholwa. Amen. Uhlukene bazalwane. Noma bathi mangayizwi noma engaveza uJesu Kristu ngamkholwa. Hayi ungamazi ngeke umkholo. Ngoba into ekholwayo yizwi akusubona yena. Wakhuluma kuAdam noEva. Bemona mihla namalanga. Kodwa izwi alikhuluma zange balikholwe noma babemazi. Bemona mihla namalanga. Mama ntambama malipholi ilanga. Wayehla uNkulunkulu ayekubona kodwa ekhulumizwe. Amen. Ethe mhla nasihla ngizokufa. Amen. Bangalikholwa bemazi. Bafa bemazi. Sathana waphuma ezulwini emazi uNkulunkulu eneposition enkulu kabi. Kodwa wangakholwa. But I will never surpass this man. Oh, Jesus. Because he was never created. Wabona athi membheka wathi lo ngamuyisa. Wathi ngubheka uNkulunkulu athi ngamuyisa. Bazalwana abaningi bacabanga kanjalo namhlanje. Thatha amabandla kaNkulunkulu sebewisa umbuso kaJesu. Lafelwa ibandla kwaphuma igazi kaNkulunkulu. Uzabafundisi bathi ibandla lomlelo masebenza kanzima. Wasebenzaphi? Haleluya. Qinisa indoda. Nazi ukuthi lekunikwe kona kusiko kwenu. Phathisiwe. Umpostoli Paul mayekhuluma athi belusi lusani kahle ngoba ukhona umlusi omelusi omkhulu. Bandla kusilelenu. Abandla kusiwa wenu. Kuvuka abafana bayagcogcoma endlini kaNkulunkulu.
kuyadlalwa ucabha yeye kodwa uNkulunkulu ufuna amadoda azovuka lento siphathisiwe lento akusiye yethu ufuna amasotsha azovuka azogada umncele kaNkulunkulu kanti ngezwi lakhe Mark 4 yini indoda bizeleni uNkulunkulu indoda yenzeleni uthi indoda ingumfanekiso nodumo lwakhe akangathi wesifazane yithi esibafakayo ngoba sibathanda kakhulu sincengana ngezinto zikaNkulunkulu kubona Nkosi wami phela nani nibiziwe ncenga uyancenga Nkosikazi vela lala bhekile siyayihleba ke alala bheki le ngashintshe lento yakho mina ngeke ngize ngingene hayi phela nani nibiziwe uNkulunkulu mayizofaka umuntu emhlabeni uqala ngendoda he is not mistaken uthi imicabango yami akusiye yini nendlela zami akusizezeni we can never question the ways of the Lord masenze njalo we become Satanist ngoba uSathane wakhe indlela zikaNkulunkulu the moment question indlela kaNkulunkulu uthi ngathi akwenziwanga kahle uNkulunkulu wenza iphutha wafanele anifake nani uNkulunkulu ezoletha umuntu emhlabeni ezoletha umuntu omfaka ngendoda aqala that is man or but in his male headship angadidekile awungadideka ke wena ne democracy ne constitution nama right ama human right aqhamuka le oyezi kodwa yena wayengadidekile ayifaka nje indoda hambeke into enkulu kangaka siyayithatha lento salithatha lelungelo siphisana ngalo ngenxa yokuthi singamagwala siyafefezela ungishiya phela ngeke nginike sinika ngento enkulu kangaka kodwa uNkulunkulu ubiza amadoda njengoba efaka umuntu ofaka indoda wenza Adam uNkulunkulu ezokwenza indoda izandla zakhe zagcwala yini udaka zangcono there is also a mystery and a revelation in that hallelujah kulo izandla zikaNkulunkulu zangcono uma uJesu Kristu njengendoda yebandla ezosindisa umkakhe ibandla Jesu Kristu wangcono hallelujah kuthiwa lo ngazange asaze sono wenziwani wamenza ini wangcola indoda yethu yangcola noma kuzotholakala uEve hallelujah noma kuzotholakala uAdam zanga zaNkulunkulu zenjani kodwa mase kuzotholakala uEve umka Adam zanga zaNkulunkulu zagcwala igazi kanjalo futhi uma kuzotholakala ibandla uJesu Kristu kwaphuma igazi hallelujah uEve ukhishwa kuphi ukhishwe embobeni ukhishwe enxebeni lika Adam nebandla ngokunjalo likhishwa kuphi embobeni likhishwe enxebeni kaKristu Jesu kuphuma igazi makuzotholakala uEve kuphuma igazi makuzotholakala ibandla ngoba thina njengebandla somka Kristu kodwa indaba yokushumayela ivangeli nokuhambisa ivangeli uNkulunkulu nokuhola ibandla ibizela amadoda we have to rest in that bazalwane uthi uNkulunkulu ushilo ake sifunde Mark 4 hallelujah khona ngangifundela yes okay cela ungifundela lapha from verse 35 so kuma lapha ku verse 41 inesihloko lapha isifundo sesifuna kuncwadi kaMarko chapter 4 isihloko phezulu sithi uYesu uzolisa uqhwithelo okay angazi ngezulu ethini ngiphinde sixhoza sithi kwenza ithi ngezulu ukuthuliswa kwesivunguvungu thuliswa kwesivunguvungu siyathulisa isivunguvungu ngezwi kaNkulunkulu amen isivunguvungu siyathuliswa hayi ukuthi ngeke sibe khona amen bazalwane lizoba khona ivunguvungu indlela esibizwe kuyona akusho ukuthi it is a smooth sailing it is never a smooth sailing it is never an easy way but it is a difficult one amen what is vunguvungu siyathuliswa hayi ngamandla ethu yes hallelujah sibizelwe lokho singamadoda zothulisa isivunguvungu kona isivunguvungu esingenile singene ebandleni kaNkulunkulu abantu bethi akwenziwe noma kanjani
bathi ubona phambili asakhi indle yenyoni Nkosi. asakhi indleke senyoni lana kwakhiwa indlu kaNkulunkulu akwakhiwa noma kanjani. Haleluya. Asasibona phambili ofuna ukufaka amablow afana ukufaka amablow ufuna ukugcebheza agcebheza ayisho lutho lona asiyobona phambili kuyakhiwa la uNkulunkulu uthemba amadoda azokwakha umpotho Paul hangisibekile sesibekiwe isisekelo wena singuKristu. Amen. Akasekho umunye obeke njani esinye isisekelo. Amen. Athi kodwa lo wakha amaqaphela ake sifunde. Amen. Yeah, 35. Ngalolo suku sekuhlwile wathi kubo asiwele siya ngaphesheya. Okay, ngicela sikubambe lamazwi. Ngalelo langa sekuhlwile wathi kubo. Wathini? Wathi kubo asiye nguphi? Ngaphesheya. Yes, qhubeka. 36 Base bemukisa isixuku bahamba naye njengalokho ebesemkhunjini. Kwakukhona neminye imikhumbi ehambisana naye. Kwase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya. Amaza aphonseka phakathi emkhunjini. Umkhumbi waze waqala ukugcwala. Kepha yena wayengasemuva emkhunjini elele esicamelweni. Bamvusa bathi kuye, "Mfundisi, awunaki nakuba sibhubha na?" Wayesevuka wakhuza umoya wathi kulo ulwandle, "Thula uthi du." Kwanqamuka umoya, kwaba khona ukuthula okukhulu. Wathi kubo, "Yini ukuba nesabe kangaka na? Yini ukuba ningabi nakukholwa na?" Amen. Cela sima la. Hallelujah. Jesu Kristu ukhipha amazwi la. Hallelujah. Uthi asiyeni kuphi? Ngaphesheya. Amen. Uma besemkhumbini ithi zikaNkulunkulu ekhona eminye imkhumbi. But uma besemkhunjini phakathi namanzi, lithizwe kaNkulunkulu kuhavuka isivunguvungu. Hallelujah. Basivuka lesivunguvungu amagagasi ngendlela agubhuzela khona aza ngena phakathi emkhunjini. Hallelujah. Umkhumbi wagcwala. Basaba. Hallelujah. Esabeni kwabo baya kuJesu bamficulele. Amanye amazwi is resting. Hallelujah. Yini lenza ukuthi uJesu alale kodwa isivunguvungu sikhona? Ngaba kaboni. Ngaba kayizwa lento. Hallelujah. Because ushilo. Wathi asiyeni ngaphesheya. uJesu Kristu lamazwi ayewashilo wathi asiyeni ngaphesheya wayeseqedile. Ngoba walikholwa leli lizwi lakhe futhi uyalithemba. Hallelujah. Uma isivunguvungu sifika, he is resting because he had said siyangaphesheya. Asikho isivunguvungu esizosinkisa lo mkhumbi ngoba uthe siyangaphesheya. Izwi lakhe elithi siyangaphesheya liphelele futhi liqinile. That is why he was resting. Hallelujah. Because he has said siyangaphesheya. Noma singafika isivunguvungu mina ngizoyilalela ngoba izwi lami selikhulumile siyangaphesheya. Angeqamba manga uma isethe siyangaphesheya. Noma singafika isivunguvungu banenithintani nithi hayi sesishini. Hallelujah. Manje nathi sifana nabapostoli. Masifika ivunguvungu sifuna ukuza nama strategies. Mase siyobikela uJesu ukuthi lento washiyana nalento sitshelena ngathi ayisasebenzi siyasinka manje. Sashintsha futhi lento thina. Nasiyabhukuda masiyaphuma kulomkhumbi. Hallelujah. Kanti kumele sireste ezwini lakhe sithi ushilo wathi siyangaphesheya. Mvumelo wesifazana afundise. Umfundisi wayo yaphela umshado wami. WeJesu lento ayiyaphela umshado wami. Phela umshado wami. Kanti kumele uthini? Siyangaphesheya. Hallelujah. Ngoba izwi likaNkulunkulu kumele sireste kulo. Whether lakho umqondo noma lo wakhe kufanele sireste. Sihlale kulo. Enelento imisela amadoda. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu mayezokhuluma izwi bizwa amadoda. Ayisiye nje kwiNew Testament sikhulume le ndaba. KwiNew Testament uNkulunkulu mayezwa uJesu Kristu mayebiza abapostoli. Wabiza ubani? Amadoda. Awukhona uMaria la. Mama yakhe. Wangizala phela wena. Angithola 9 months.
so njalo ngiyakufaka nawe ube umpostoli estetini bamfaka azange ngimfaka why wedidekile why sifuna ukuyishintsha banye abafundi sibaze bathi mabafa athi uzosala mama wakwakhe Hallelujah. hayi into yakho singene entweni zabantu thina sabizelwa ini ba wena nomngakho nisayokuma phambi kaJesu ena nizophendula akusi indlela yokwenza inzuzo le gospel is not a means to make profit. It's not for gain. Hallelujah. But izolanda abantu bakaNkulunkulu kiwe ekhaya iwe embusweni kuzokwakhiwa kuzozalwa amadodana namadodakazi kaNkulunkulu uNkulunkulu ufuna abantu amadoda azowathemba ngalento. Amen. Ufuna amadoda azowathemba ngalento, amadoda ayoqina noma sechallengewa ngalento. Hallelujah. Aqina athi hayi kodwa uNkulunkulu uthe. Hallelujah. Arrest kuloko uNkulunkulu akushiya. Noma ngamshado wami yachitha kodwa uNkulunkulu uthe. Noma ngabe izinto zami ngibona ukuthi ihamba kahle kodwa lento eshilo ngiyahlala kuyo. Amen. Benza kanjalo uJobe. Hallelujah. Noma ngabe ngiyafa kuphela konke noma ngakuhlupheka kuyafika kodwa khona angikwazi ukumthuka uNkulunkulu. Yeah. Ufuna amadoda azoba njani ingake ethi uNkulunkulu ekhuluma ngoDavid uDavid indoda emva kwenhliziyo yami uDavid wayembuza uNkulunkulu azange athi uDavid anganqoba uGoliath bese ethi yabona manje thina senze njalo uthi ngagcwala ibandla ligcwala ibandla bese sibona ngathi nase singama deputy god sesiqala sifa ama principles nama rules segcwala ibandla kusebenze kanzima kakhulu yazi ngahlupheka yakhumbula ngihlupheka azange athi anganqoba uGoliath athi cishe uthi nginamandla wazi ukuthi owenza ukuthi anqobe uGoliath akusiyena. Yingakho noma elethe yakhe impendulo labe interview khona interview inkosi uSaul uthi wena umfanyana nje phutha wena ukaZulu wendawo lo ozobhekana naye uthi lo from ebusheni bakhe iqhawe ene bamchazayo yenza ngesimabomu wenza ngesimabomu uNkulunkulu achaza uGoliath athi ihawu lakhe alo 53 kg lama 53 kg 50 kg usindaka impuphu le makuthiwa 50 kg isindaka kodwa ihawu lakhe 53 kg umkhonto wakhe ijavelin izinto ezisinda zonke lezi. Amen. Indoda enkulu ayithi ngabe hamba phambi kwabo imemeza bavevezela kuvevezelo Eliapa lo wabengena lapha kuzogcwetshwa lokhunjana uDavide wathi umprofeti Sholi ogcotshiwe kaNkulunkulu ume phambi kwabantu uNkulunkulu qala ukumalile ngoba ebheka umzimba wathi ungabheka umzimba kuvevezela bona bebaleke baqasha uDavide emeyela lapho uthweni uyini lo mfilisto ongasikhamsayizeki. Amen. Naye ke indaba elethayo uSaul uthi weSaul yebo kona angizange ngalo kodwa lo uNkulunkulu owangisindisa lo owangisindisa ebheleni